ngisho ngikhona ngila esakhisizwe eNanda la khona njengoba nibona nje izulu. Ngibonga-ke nabantu abadala ukungihlonipha baphumile uma ungabuka nje nangumnewethu nenduku yakhe. Hhayi phela ningilekelele Nkosi yami, hhayi ngiyafisa ngiyaphaphatha uma ngabe nibheke nje sikhona nentombi labathe intombi emhlophe ikhona ngisenayo la emvuleni. Kodwa ngijabulele into yodwa ukuthi izulu kimi liyinto zonke. Ngikhona ngila esakhisizwe ey'bakuthi ngihleli nangabo abafowethu njengoba nibona nje iy'tulo iy'nqola lezi ey'hambayo iy'tulo lezi ey'hambayo. uNkulunkulu anibusise niphile. Ngijabulela nje ukuthi ngifike namablankethi. Intombi emhlophe izolala kamnandi izothi nje fotho namhlanje yolala ukuthi nje kahle. Hhayi yolala kahle iyobe iphupha iy'nombolo zeloto. Niphile nje ngiyanithanda. Nginobaba la osibhekele indawo le okuyena osibhekela indawo nokuthi basizeka kanjani. Yazi okubuhlungu ngizwe kuthiwa ba-requestile njengamanje kunomuntu abamhambise eklinikhi baya-requesta. Akukho ngisho i-ambulance abananga ngisho i-transport nje yokuthi bazenzele. Ba-requesta ngezimo bethu. Uzothi nje naye sanibonana nibingelele. Sinayo phela silana baba bingelela Nkosi yami nabo abantu lapha emakhaya. Ubatshela ukuthi uyabathanda, ubatshela ukuthi ufisani, ubatshela ukuthi nawe uhlubule njengoba kunizulu nje ufaka isikipha. Mhlawumbe umonakalo mhlawumbe okuthile bangakwenza okuhle ukuthi nawe ugcine uhlale wembethe uhlale ufudumele ekutheni usibhekele abantu abadala. Maye kuhle ukugada abantu abadala kuyisibusiso. Wena ungazi abantu abadala, wena ungazi umzali wakho, wena ungazi umzali wakho. Be careful. Kubo bonke ababukelayo isakhisizwe Development Care Center okuyikhaya labadala la sithi khona abantu abadala ngenxa yokuthi besibekhandekile besebenzela thina ukuthi sikwazi ukuthi siphumelele noma siphile nempilo esiyiphilayo sibe sesiqhamuka nayo ukuthi cha kufanele bebe nendawo nawo la bazohlala khona ukuze bajabule. Kodwa ngenxa-ke yesimo esikhona bagcina sebeyiphilisa bona ngamandla abo abawanika uhulumeni. So noma ubani ofisayo ukuthi aphose leso sandla ngesiphosa sikhona siyikhaya labadala. Siyabonga uBaba Dlamini okwazile ngifika ngibajabule ogogo nje ngibonga kakhulu. Angibingelele-ke babukeli namhlanje ngila esakhisizwe old age home njengoba nibona nje ibhekile kulele abalele ngeke ngisho ukuthi obani kodwa nje balele ngokuhlonipha-ke abantu. Ngithe namhlanje ngihambele la ngifikile ngikhona sifisa ukuthi senze ushintsho. Phela engani nawe uyangithanda waye ungawikhuluma le nto nami ukuthi singenze njani. Buka nje sithole umbhede sengibukile nje ukuthi ngoba ngijabulisa ngibukile ngiphinde ngibona nomuntu okay ungale endlini yabobaba nawe ubona into ngijabulisa. Babukeli Nkosi yami angazi kungenzeka kanjani, angazi kungenzeka kanjani. If bekungenzeka ungiphe noma amapampers ukuthi nami ngiyadonate nami ngiyaphosa isandla engikuzwile nokungiphathe kabi kuthiwa ngosuku kuphela u-10 kg we-rice. Bala-ke ngosuku uma kuphela u-10 kg kusho ukuthi ngesonto ama-10 kg awu-7 avela ahamba 7 kuphinde kube yilokhu iy'nsiza lezi abayisebenzisayo. Uma kungenzeka phela akushona ilanga nawe ukwenzile bakithi umehluko. Yazi ngiyacela ngiyasaba nje ukuveza zonke isakhiwo ngendlela ukuthi sihlonipha amalungelo wabantu. Kodwa nje lokho okubonayo wena ngiyakubona nje nawe buke uyahlubuka. Uhlubuka vele kufanele phela njengoba ngiveza nje lokhu ngifihle kukhulu ngale ngemuva. Ngifihle kukhulu abasebenzi bala ekhaya ukuthi bawu-30 bonke abahola indawo. Bonke abahola indawo kuphinde kusebenze wona amakhadi wabafuyi omama bami laba amagranti wabo yiwona bazenzela yonke into la bazenzela. Niphile phela umngcwabo ula eNanda. Phela ngikuhlabele yazi into engijabulisile kade ngihamba komagogo drive ngijabule.